Zibalelwa inkulungwaneni namakhulu angama-80 izisebenzi ze-SABC ezingase zilahlekelwe umsebenzi uma seqala izinhlelo zalomsakazelo womphakathi zokuguqula indlela yokusebenza ngenhloso yokonga imali. Usihlalo webhodi le-SABC uBongimusa Makhathini uthi lolu hlelo laphasiswa uMnyango wezokuxhumana kanye nethimba elabe livela ehhovisi likaMgcini Mafa. Phezu kwalokhu nezinhlaka ezithintekayo ziyingxenye yezingxoxo ezifaka phakathi nezinyunyana zezisebenzi. If we don't do these things, SABC will continue to depend on taxpayers' money, which is not ideal. We have to get SABC to stand on its own feet, to be able to be self-sufficient so that we can be able to pursue and continue delivering on our mandate. Umakhathini uthi le nkampani ichitha u40% wemali onayo ngenyanga ukuholela izisebenzi, kepha uthi ukudiliza isinyathelo sokugcina. Ngeshwa yonke lena yimizamo yokuhlenga iSABC. Retrenching it will always be the last resort, and it must be a process that is treated with the high sensitivity and the respect that it deserves, because we're talking about people's lives. But the truth of the matter is, whatever we are doing is at the best interest of the SABC, because also when you think about where we are as the SABC, on content, we're only investing about, I'll say about 23 or 22%. Isamba semali esingu-3.2 billion sokutakula le nkampani sasetshenziswa ukukhokha izikweletu, kanti safica vele izikweletu zenkampani sezingaphezu ka2 billion. Imbangela ukuqubuka kwe-COVID-19. We had to displace a lot of our normal programming to allow government space to talk to the citizens about the pandemic and also to educate them and to increase the levels of awareness. A lot of companies were under lockdown. As a result, they were not advertising. We had secured a number of sporting rights that we could not sort of commercialize because of the lockdown. Kuhlaluke nokuthi uMnyango wezokukhangisa we-SABC usancike kakhulu ekusebenziseni amasu asephelelwe isikhathi. Lokhu akubahehi ngendlela abakhangisi ukuzofaka imali kulomsakazelo womphakathi. Umakhathini uveze nokuthi liphothuliwe uhlelo lokucwaninga amakhono ezisebenzi i-skills audit. Lokhu kuzolekelela ukwakha kabusha uhlaka lokusebenza lwe-SABC ikakhulu emkhakheni we-digital media.